I-album eshisa kakhulu iKhotha kulamalanga ekaMzukulu ethi ngifuna into zami isiqalile-ke yagqilaza online emcimbini kwenziwa ama-challenge ngayo. Yiyo lento engisho ukuthi uma uwumculi uyeka ukukhipha ithuba lisakuvuma lokuthi ungatrenda, sokuthi iy'ngoma zakho zilalelwe kahle, bey'nike i-chance abantu. Kuba nenkinga mase kuminyene sebekhipha bonke abaculi ngesikhathi esiyi-one. UMzukulu uthathe isinqumo esihle kakhulu sokuthi akhiphe lo msebenzi wakhe lapha kubhalwe ukuthi ngeyi-16 ka-October 2025. Njengoba sibona nje ingoma ehamba phambili enye yazo ethi ubukhosti bami isanda kuhlanganisa imiliyoni, nezinye ey'hamba kahle ethi Firefighter, uthando lwethu, ngifuna iy'nto zami. Zihamba kahle kakhulu lezo ngoma lezo laphana ku-YouTube. So la ama-roughly numbers lawa akusho ukuthi ame kanje, ama-roughly numbers kungenzeka ukuthi aphume ngoLwesine like ku-Spotify, kungenzeka ukuthi iy'namba zange-Thursday eka-YouTube eze-Friday i-latest ebusuku yabo. Kuwena engavele sengasafani kodwa uyabona i-album yakhe ithini, iyoshaya u-9 million album yakhe ku-YouTube, iyoshaya u-5 million kubani, ku-Spotify. Lokho kwenza ukuthi i-album yakhe ibe na-13.8 million, kusele kancane nje ihlanganise u-14 million wama-streams plus views. Yabona ukuthi yena umsebenzi muhle kanjani owenzeka laphana online. So naku-Spotify laphana iy'namba-ke lezi ey'khona ey'mile njengamanje, kusazoshuba ngampela, kusazokhuphuka. Kuyothi kuphela i-30 days, inyanga, nizobona ukuthi lezi ngoma zobe seyisebenza kahle kangakanani. Eminye-ke imilando le uMzukulu ayenzile laphayana ngokwe-page or ngokwe-account laphana ku-X, i-22 Africa, ukuthi for iy'nsuku eziwu-7 uMzukulu ngengoma ethi ngifuna iy'nto zami wenza ama-daily charts amahle kakhulu laphayana for iy'nsuku eziwu-7 zilandelana. Lokho osekwenziwa ubani Kabza De Small, Ubab Motor and Drake for All The Dogs as the 7th overall album that has ever done this. I-album yonke-ke leyo ukuthi ihlale laphana-ke phezulu iy'nsuku eziyisikhombisa. Mawuthi uyaqhubeka-ke namhlanje cause lokhuyana bekuyinto early, before nje kushaya u-12 ebusuku kube seku-update-wa-ke ukuthi ena-ke uma uMzukulu kusasa engenza futhi ahlale phezulu, lokho kuzomenza abe sendaweni eyodwa no-AKA nge-album ethi Max Country, oKanye West and Drake. Kuyoba i-album yesine ukuthi yenze lokho, ihlale phezulu ngama-charts, kuma-daily charts. Lokho sokwenza iy'nsuku eziwu-7. If eqhubeka-ke uzobe-ke umuntu wesi-4, album yesi-4 ukuthi akwenze lokho. Okuyibe ngokuqala-ke shuthi kumaskandi ngokucabanga kwami. Waphinda futhi i-album yakhe ethi ngifuna iy'nto zami ihlale laphana ku-number 1, ithe mayiqeda iviki ibisinama-streams awu-4.4 million and 46 wama-streams. Is after 7 days-ke le i-album yakhe ishaye more than 4.4 million. Umlando omusha sha, niyakuzwa lokho, umlando omusha sha. Benza iy'mangaliso abantu laphana online, hhayi cha bayayidlala futhi uqamba amanga. Lezi namba lezi zihlonipheke kakhulu. Kuyajabulisa futhi ukuthi zivela kubantu abanjengoMzukulu. UMzukulu sekunesikhathi eside beyibambile endimeni kamaskandi. Waphinda-ke futhi-ke uMzukulu mayebuya-ke lapho ukuthi yena-ke ngifuna into zami i-receive double numbers of streams compare the previous holder for the biggest week streams for any maskandi album. I-album eyagcina vele ithole ama-streams amaningi after 7 days, yayithole 2.2 million or something. Lokhu uMzukulu wakudabula esho wathi 4.4 million. So izinto ey'njengalezo, nakhu-ke iy'namba ey'phelele okuhlanganisa wonke ama-album akhona-ke niwaziyo la e-South Africa. The biggest first week album streams of all time Spotify for any South African artist. Niyambona-ke uMzukulu uhleli ku-number 3 ngokuthi i-album yakhe idlale kakhulu nge-first week. Niyabona abantu abanjengo-Kelvin Momo basho 6.6 million, uKabza De Small 5.2 million. Waphinde futhi uKelvin Momo number 5, number 6 Kelvin Momo, konke nje uwi kwaze waqhamuka ku-number 7 aka nge-first week
7 days leyo umzukulu uhleli number 3. So asazi ukuthi lo mculo bazoqhubeka nabantu bengawuhloniphi bewuthathele phansi. So asazi ingane zakwethu ukuthi kuyophelelaphi. Yiwo nje ama-record ambalwa la umuntu ebefuna ukuwaveza. Even noSjava bakhona kulo list leyo kodwa umzukulu ushaya unumber 3. Niyabona ukuthi lo muntu lo unzima kangakanani. Iyona into hlele siyifuna kumaskandi ukuyimisela ukuthi abalandeli be-stream ngempela. Abantu abanye basemakhaya abanye basema-res siyazi ukuthi intsha ethanda ukustreama kakhulu music nabantu abaningi abawuthandayo umculo kodwa nje intsha le efundayo cha iyalenza iqiniso. Angifuni ukukhohlisa isuke nesikhathi sonke. So lensizakho izoqhubeka ihlale lapha phezulu-ke if nisayiphusha nani nisafuna ukubona enza kahle. Akekho umuntu omphazamisayo. Ade bekhiphile nabatholile i-chance yabo boma 2 months naye wakhipha nabasazokhipha futhi bazothola elabo i-chance. Labo bazokhipha sekuminyene kuzobe kunenkinga engasazi ukuthi kustreamwa bani kuye kwabani ngenxa yokuthi abantu bayeke isikhathi eside ukuthi benze umsebenzi bokhiphe late very late. Basane-chance abazokhipha ngabo-7 November kanjalo kanjalo. Kodwa uma sekuminyene uzongabona ngalo umsebenzi wakho mase kukhishwa nge-15 7 December sebebaningi abantu abakhiphayo uthole ukuthi umuntu unengoma emnandi kodwa manje asisakwazi ukuyithokozela siyi-enjoy siyidlale ngoba umuntu ukhipha ngesikhathi esisuke sabasibi kakhulu sekuhlangene lapha sekuminyene utshuma. Kodwa angeke abantu bakhethele ukuthi abenze kanjani. Umuntu yena owaziyo ukuthi yena umsebenzi wakhe uhleli kanjani. Bekunjalo nje bekukubongisa-ke umzukulu ngokuthi i-album yakhe isaqhubeka ihamba kahle. After a week cathi yaku-9 days manje if I'm not mistaken, cause ayikahlanganisa u-10 days izohlanganisa u-10 days kungekudala. Asazi ukuthi iy'namba zizobe zinjani-ke after 30 days ilapho-ke engifuna ukubona-ke khona ukuthi-ke iyobe isebenza kahle kangakanani. Kuzothatha isikhathi-ke igebe elikhulu kakhulu ukuthi abantu bekhave-ke lesi score esibekwe umzukulu. Yes kuyokwenzeka ukuthi afike omunye aphinde akukhave lokho njengoba nje kwenzeka kanjena kulamalanga iy'ko ey'ningi ey'bekiwe sey'khaviwe nabanye futhi bazofika bebeke ezabo nabanye beyikhave. I-competition inhle, i-competition i-healthy niselahle ngibonga ithuba i-album kaMzukulu sihamba kahle kakhulu abantu abaqhubeke be-stream beyidlale kuzona zonke iy'ndawo zomculo online. Ngiyabonga.